Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha sifolowe, uphinde usubscribe ku-YouTube. Namhlanje sizokhuluma ngencazelo ngokuphupha inyoka emnyama. Amaphupho-ke ngenyoka aney'ncazelo ey'hlukahlukene. Kunezinto nje ongay'naka ey'ningi. Ukuphupha inyoka emnyama kuvame ukuhambisana nesixwayiso, imfihlo, amandla omoya, noma izinto ezingacacile empilweni. Kodwa-ke okumele ukwazi ukuthi incazelo incike kokwenzeka ephusheni lelo phupho osuke uliphupha ngaleso sikhathi. Noma ngithi-ke indlela obizwa ngayo inyoka noma oyibona ngayo, noma isimo esuke ikusona leyo nyoka. Nansi-ke incazelo ejwayelekile engifuna ukuthi niyazi. Kwesinye isikhathi suke kuxwayisa noma kunobungozi obuseduzane. Inyoka emnyama ivame ukukhombisa ukuthi-ke kukhona into ongayithembi empilweni. Empilweni-ke umuntu-ke, isimo noma isinqumo. Sengisho wena-ke ophuphile kunento ongayithembi empilweni yakho, ngabe isimo esithile, ngabe kunesinqumo ofuna ukusithatha. Kungenzeka kube amandla, kungenzeka ukuthi kunabantu abazama-ke ukukudla ngokwamazwi. Noma kube ukuthi kunobuqili obukhona noma kunomona okhona kubantu ojwayelene nabo. Ziningi-ke izincazelo ngenyoka, ziningi nje kakhulu. Uma unombuzo ungasibuza kwi-comment. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke inyoka isibike nje ngqo isitha. Mhlampe kunomuntu nje obangisana naye okuthile. Kuyenzeka futhi ibike imbangi umuntu osuke nibangisana naye okuthile. So engingakusho kuningi, ziningi iy'ncazelo ngenyoka zihlukahlukene. Usungabhala kwi-comment ubuze-ke mhlampe-ke noma ngithi uhlobo lenyoka wena oliphuphile. Siyabonga.